Today I feel great and awesome, not because of anything, but just because I woke up alive. That in itself, for me, is enough. And again, GREAT is an acronym that stands for Get Really Excited for Today. Why am I excited? Because I have never seen before the 25th of February 2022. To me, it is a new day. Therefore, new beginnings, a new dawn. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Inzima Ndlela obhalwe nguNjabulo P Madlala. Sizokwenza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise lokhu esifuna ukwenza namhlanje mangenzeka njena. Let me welcome everyone that is here, old and new subscribers. Let me also welcome visitors. If you happen to be passing by, please stay here by subscribing and pressing the notification button so that if there are new videos, they will just pop up in your system. Please know that you've come to the right place. This is home. Sizofunda inkundla yokuqala isigcawu sesishiyagalombili. Sifundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. Kunomoya omkhulu, umqaphela uyedwa entabeni. Uzele ukuzophonsa ibhokisi alishiyelwe nguyise eweni. Sivale abakaki. Umqapheli. Sivule abakaki. Ukhuluma yedwa. Sivale abakaki. Izinto ziyangibhedela. Amabhizinisi kababa aseqalile ukuwohloka. Isiyenzeka lento ekade ishiwo ngumkhathini. Kodwa noma kunjalo, angikwazi ukuyenza lento mina. Angeke ngikwazi. Ngiyethemba ukuthi lesi sinqumo engisithathile sizongisiza. Sizowukhulula unembeza wami. Noma ngingazike ukuthi ukhosi uzosithatha kanjani. Impela ngiyahlukana nalomcebo onegazi mina. Kuzofanele sithuthe siyohlala kude sinokhosi nendodana yethu. Sishiye yonke lento. Kodwa manje, kodwa pho ngizothini kukhosi? Mhlawumbe kuzofanele ngimtshele iqiniso. Kodwa ngeke. Akukuhle ukweneka amahlazo kababa kanje. Abantu besifazane bayakhuluma. Ngenze njani? Cha, kona sengathi ngizonamathela esinqumeni sami. Sizowashiya wonke lamabhizinisi sihambe. Angeke nje mina ngiwenze lamanyala. Ilanga lingawalicoshwe zinkukhu. Naleli bhokisi kangiyiqondi nje indaba yalo. Kungani ubaba efake ugebhezi lomuntu kulo? Ubaba ubeqonda ukuthini ngempela? Uyazi ngiyadideka. Kodwa hayi cha, lona ngiyalilahla. Angilijikijele kulona leliwa. Ya, nakho-ke sivule abakaki. Ajikijele ibhokisi eweni. Sivale abakaki. Nakho-ke mhlawumbe ngizoke ngithi ukuphumula. Uma nje lezi zinkinga zinganqamuki, ngiyawashiya amabhizinisi kababa. Ngiyanyamalala nomkami. Sivule abakaki. Kungena ucingo.
lumazisa ukuthi iSAFA isibuye yabaphuca abakwaGasa Construction ithenda lokwakha inkundla yebhola ka-2010 eThekwini, sivale abakaki. Ngavele ngaphelelwa amandla nakakhulu-ke manje Nkosi yami. Uyazi phela le thenda ibibaluleke kakhulu emabhizinisini kababa. Kodwa sekwenze njani ngoba bese siyitholile nje Nkosi yami. Yenziwa njani-ke into enje? Uyazi-ke manje umuntu usezoba inhlekisa esizweni. Ngaze nganenkinga mina kababa. Kusobala ukuthi abantu bazocabanga ukuthi lokho kwenzeka ngoba sekushone ubaba. Bazothi yimina engisahluleki. Kwaze kwangibhedela mina kababa. Uyazi abantu abazuqonda ukuthi nami kayikho into engingayenza uma kunje. Sengathi kwakona ukubaleka ngeke kusasebenza uma sekunje. Phela kuyacaca ukuthi le ndaba isazophuma ezindabeni zikamabonakude nasemaphephandabeni. Kwaze kwalukhuni. Kodwa cha, khona kufanele nginyamalale. Siyaphela lapha isigcawu sesishiya galombili. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ngizoqalisa ngokubhala isihloko esithi ukuvezwa kwabalingiswa, ngisibhale ngoSonhlamvukazi, bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isingeniso. Ngaphambi kokuthi ngibhale ake sikhumbuzane esingenisweni se-essay uchaza umbuzo ngenhla, ubheka amagama angokhiye. Kule essay yethu noma kulo mbuzo wethu igama elingukhiye yileli elithi ukuvezwa kwabalingiswa, noma ungathi amagama kulungileke. Asibhaleke manje i-essay yethu. Sizoqalisa kanjena. Ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu. Okokuqala ubunjalo bomlingiswa. Okwesibili iqhaza umlingiswa alibambile endabeni. Okwesithathu yizindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Uma sikhuluma ngobunjalo bomlingiswa, sibuka ukuthi lo mlingiswa unjani ngemuva kokukhuluma into ethile noma ngemuva kokwenza into ethile. Uma sikhuluma ngeqhaza elibanjwe ngabalingiswa, sikhuluma ngohlobo lomlingiswa. Sichaza ukuthi lo mlingiswa unjani. Ingabe ungummeleli njengomqapheli? Ingabe uyimbangi njengonhliziyombi? Yize singakafiki kuye. Angithi bafundi? Lapha sisuke sikhuluma ukuthi umlingiswa ubalulekile noma akabalulekile. Okwesithathu izindlela zokuvezwa kwabalingiswa zinhlanu. Umlingiswa angavezwa ngegama lakhe, ngempahla ayigqokayo, ngamazwi akhe. Angavezwa ngabanye abalingiswa. Okokugcina angavezwa ngezenzo zakhe. Mlingane wami nawe mfundi, ngizothi uma ngiqedile ukwenza njalo bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi umzimba. Khumbula-ke mfundi nawe mlingane wami ukuthi kulo mbuzo uyanikezwa abalingiswa okufanele uxoxe ngabo. Bavame ukuba isihlanu. Ake ngitomule abalingiswa abane esizoxoxa ngabo: umqapheli, umaqhubu, umfundisi kanye nokhosi. Umqapheli ungumlingiswa onothando. Ubemthanda uyise uqhilika. Uyakhala emgcwabeni, ukhihla isililo sikaNandi. Umfundisi uyamduduza, uthi makangabe esakhala
indoda kayikhali. Umqapheli utshela u-Ayanda ukuthi ubekhala nje ngoba enziwa ubuhlungu benhliziyo. Ubuhlungu benhliziyo budalwa uthando lwalowo muntu osedlulile emhlabeni. Umqapheli uyamthanda uyise. NoMagqubu uyambona ukuthi umqapheli ubekhala, yingakho ethi kulukhuni okwenzekile kodwa ukukhala akusizi. Umuntu omthandayo uyamlalela uma ekweluleka, yingakho umqapheli alalela uqhilika ngenkathi emtshela ukuthi kufanele ashade. Umqapheli uyayithanda indodana yakhe u-Ayanda. Uyithengele isudi entsha efana neyakhe ncamashi. Uphinde ayitshele khona emngcwabeni lapho. Kubuhlungu kunjalo ukuthi uyayithanda. U-Ayanda phinda fakaze athi, baba ngiyazi ngoba ungikhumbuza njalo ukuthi uyangithanda. Umqapheli unikeza nesizathu sokuthi kungani eyithanda kangaka le ndodana yakhe, athi yingoba inguzinyo bulala. Uthando analo umqapheli ngo-Ayanda lwamnikeza nosikisiki lokuthi abhale inkondlo ebhalela u-Ayanda ngenkathi esanda kuzalwa. Isihloko sale nkondlo sasithi, ngawe nje ngiyindoda. Ngendlela ayithanda ngakhona indodana yakhe umqapheli, njalo nje uyihambisa esikoleni. Akafuni nakuzwa nangenkathi ukhosi ethi kungcono ayalele abanye babasebenzi babo ukuba kube yibona abahambisa u-Ayanda esikoleni. Kwazise phela umsebenzi ababhekene nawo mukhulu, kodwa umqapheli wala waphetha. Uthi indodana yakhe ibaluleke ukwedlula zonke izinto anazo empilweni yakhe. Umqapheli uyamthanda unkosikazi wakhe ukhosi. Yize-ke nokho anovalo lokuthi uzomtshela kanjani amahlazo kababa wakhe uqhilika. Okusobala ukuthi uyamthanda, yingakho nje ecabanga ukuthi uma kuya kwenyukela amabhizinisi aqhubeka nokuwohloka, yena uyovele anyamalale nje enomkakhe, bawashiye phansi amabhizinisi lawa. Umqapheli ungumlingiswa owesabayo, onovalo, ocasukayo mayelana nendaba yebhokisi alishiyelwe nguyise. Laphayana ekhasini lama-33 umqapheli ekhuluma yedwa uze athi, kungani nginovalo olungaka? Uyazi iyangethusa yonke lento mina. Naleli zulu elidumayo selivele langethusa nakakhulu. Nanti naleli bhokisi lingafuni ukuvuleka. Indaba yaleli bhokisana imenza abe novalo lwezinhlonze, acasuke athukuthele, agcine eseluhlaza, ikakhulukazi uma ekhuluma nobaba uMagqubu. Sibona umqapheli exosha uMagqubu, siphinde simbone futhi embiza ngesiphukuphuku ethi uyisilima. Konke lokho kuveza umqapheli engekho esimeni sakhe, engesiyena, engeyona lengane noMagqubu emazi eyiyona. Mlingano wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenze njalo, bengingabhala kubakaki amagama athi ubunjalo bomlingiswa. Umqapheli ubambe iqhaza lokuba ngummeleli.
aphinde abe ngumlingiswa obalulekile. Kwazise zonke izigameko zigxile kuye. Mlingani wami nawe mfundi, uma ngabe sengiqedile ukwenza njalo, bengizobhala kubakaki amagama athi iqhaza elibanjwe ngumlingiswa. Umqapheli uvezwa ngabanye abalingiswa. Simethulelwa ngumfundisi njengomlingiswa obengayi endlini yesonto ukuyohlanganyela nabanye njalo ngesonto. Umfundisi uphinde amethule njengomlingiswa obeqhelelene kakhulu nabantu abadala. Umfundisi useyamyala ukuthi kuhle asondelane nabo, ikakhulukazi laba abekade bengabangane bakayise wakhe uqhilika. Umfundisi uphinde ethule umqapheli njengomlingiswa othanda indodana yakhe ngenhliziyo yakhe yonke. Subsequently, umfundisi uyamgqugquzela aphinde athi afundise no-Ayanda ukuphatha ibhizinisi. Unkosikazi kamqapheli uKhosi uveza umqapheli njengomuntu oguqukayo, onguginqigonqo. Namhlanje usho lokhu, kusasa asho okunye. Phambilini ubethi abantu abafileyo kabakwazi ukubona okwenziwa ngabantu abaphilayo, kodwa njengoba sekushone uyise uqhilika, jikithi uyise usezokhathazeka ngoba uKhosi ekhuluma kabi ngomngane wakhe uMaqhubu, okuchaza ukuthi abantu abafileyo bayakwazi ukubona abantu abaphilayo ukuthi benzani. Umqapheli akalifuzile igama lakhe, akaqaphelisisi ukuthi izinto zenzeka kanjani. Lokhu futhi siqede sikuzwe ngaye laphayana ekhasini lama-25 lapho ethi, iphutha elikhulu engalenza elokuba ngingasondelani namabhizinisi kababa esaphila, ngangelibele ukuntweza ngezimoto zikanokusho ngizishintshashintsha. Lokhu engiqeda ukufunda manje kufakazela ukuthi umqapheli ubengaqaphelisisi, akalifuzile igama lakhe, ngoba ukube umqapheli wayeqaphelisisa, ngabe waqaphela ukuthi kukhona okushaya amanzi. Ibhizinisi likababa wakhe noma likayise aliyona lento abanye abantu basemphakathini abacabanga ukuthi liyona. Ngamanye amazwi, ukuba umqapheli wayeqaphelisisa, ngabe wayifunda ivaliwe. Musuqedile ukwenza njalo mlingani wami nawe mfundi, ungabhala kubakaki ukuthi izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Mlingani wami nawe mfundi, asixoxeke ngomlingiswa wesibili uMaqhubu. uMaqhubu ungumngane oqotho. Akukho lapho simbona khona etshela umphakathi ukuthi akuyena umnikazi wemoto uvalelisa, lena edume kabi emphakathini wasembali ngokucuya izitho zabantwana besikole. Uthi noma ebhecwa ngobende, kodwa ahlale phezu kwayo indaba, angasho ukuthi umuntu ocuya izingane, umuntu okunguyena mnikazi waleyo moto nguqhilika. Ungumngane oqotho ngoba uthe noma esazi ukuthi uqhilika ulapha esicongweni nje, akuzona izithukuthuku zakhe, akashongo lutho, akathanga vu, akawutshelanga umphakathi,
akamhlazisanga uQhilika. Okwesithathu, wawugcina umyalelo kaQhilika wokuba anikeze umqapheli ibhokisana. uMaGqubu ungumlingiswa oyithandayo imali. Uqoma ukuba naye athwale, alandele le ndlela uQhilika abeseyithathile. uMaGqubu uvezwe njengomlingiswa onesineke futhi ongasheshi ukuthukuthela. Sibona esoloku ephokophelele ukuba umqapheli alithathe ibhokisana alishiyelwe nguyise. Uthi noma ebecasukile umqapheli eseshiya ibhokisi emyalela ukuthi alishise, aphinde enze izaba zokuthi babonane ngasese. Yingakho nje aya ebhodlela stolo ukuyomnikeza ibhokisi. Nangempela wafike wamnikeza. Yize umqapheli uxolo bengifuna ukuthi yize umqapheli emedelela, simuzwa ethi ngicela uphume. Simuzwa ethi kwasawena nje angisafuni ukusondela kuwe. Simuzwe ethi uyasangana yini baba. Simuzwe ethi uyazi uyisilima baba. Nanoma kunjalo uMaGqubu umbiza ngelilodwa nje igama elithi ndodana, futhi uzama ngawo onke amandla akhe nangawo wonke umphefumulo wakhe ukuba amqwashise ngenyanga mthakathi unhliziyombi. Mlingani wami nawe mfundi, uma ngithanda sengingabhala kubakaki ukuthi ubunjalo bomlingiswa. Okwesibili, uMaGqubu ubambe iqhaza elimethula njengomqhathi ngoba nguyena oqhatha umqapheli kanye nalesi simo abhekene naso. Usasazela umqapheli ngaso. Abathe uyaziba umqapheli, uMaGqubu abe la emva kwakhe. Ungumlingiswa obalulekile ngoba uyamene kakhulu nendikimba yokuthwala. Ngizothi uma ngiqeda ukwenze njalo bese ngibhala kubakaki ukuthi iqhaza elibanjwe ngumlingiswa othile, noma ngibhale ukuthi uhlobo lomlingiswa. uMaGqubu uvezwe ngezenzo zakhe nangenkulumo yakhe. Izenzo zakhe zimveza njengomuntu oyithandayo imali. Kwazise uthe noma uQhilika emtshela ngonhliziyombi, naye phela wayozibonela. That is obvious, ngicabanga kanjalo bafundi nani balingani. Uyamazi unhliziyombi ukuthi unenhliziyo embi, kodwa-ke ngenxa yokuthi athande imali kakhulu, uyahamba naye ayokhalakathela kulelo liwa lapho kwakhalakathela khona uQhilika. Siyamuzwa eluleka umqapheli mayelana nonhliziyombi, athi unhliziyombi lona akabhenywa. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenze njalo ngibhale kubakaki ukuthi izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Balingani bami nane bafundi, ngiyazi-ke ukuthi sengendlalile. Umfundi kanye nothisha sebezohlala phansi baxoxe ngalaba balingiswa ababili abasele. Mlingani wami nawe mfundi, uzothi ungaqeda ukulalela le video bese uhlala phansi
uxoxa ngabalingiswa ababili, umfundisi kanye nokhosi. Usebenzisa lokho okuthathu okuhambisana noma okumayelana nokuvezwa kwabalingiswa, okuwubunjalo babalingiswa, uhlobo lomlingiswa noma iqhaza elibanjwe ngumlingiswa endabeni. Okokugcina, nezindlela zokuvezwa kwabo. Ungakhohlwa phela ukuthi lena yi-essay, ngakho-ke siyadingeka isiphetho se-essay. Kusho ukuthi ngizokweqa umugqa bese ngibhala ngosonhlamvukazi igama elithi isiphetho. Uvo lwami ngizolubeka ngale ndlela. Umbhali uphumelele ukusethulela ukuvezwa kwabalingiswa esebenzisa abalingiswa abalandelayo: umqapheli njengommeleli, umaqhubu njengomqhathi, ukhosi njengomelekeleli, kanti umfundisi ungumlingiswa omncane kodwa obalulekile. Ngiyabonga kuwe mlingane nakuwe mfundi, nisale kahle, niyathandwa.